uyekela ungilethela indaba ezanecessary na. Yekela ukungilethela indaba ezanecessary. Uzokhuluma ufike kimi ungitshela ukuthi umngani wakho uthini ngami. Wena wathini ngami? Alesi sikhathi ekhuluma ngami kuwe kabi ngami. Manje izinto ziyakushaya phambili lapha. So cabanga ukubuyela emuva uzokhanda ubudlelwane nami. Ngisayisebenzi lento le. Ngiyazi kahle ukuthi ngithini ngami. Manje siyoxabana naye njengoba nikhande ubudlelwane negama lami. So ufuna ukubuyela kimi njengoba senixabene nobabili. Cha angabuyeli kimi. Qhubeka uye phambili ngokukhuluma kabi ngami. Mina nginendaba nawe. Ya, anginendaba nawe. Ungangiletheli indaba ezanecessary. Ufuna ukubona ukuthi ngizoreacta kanjani ngaye ukuthi uthini ngami. Anginendaba, anginesikhathi sokuvalidate indaba zabantu mina. Ya, ngiyabonga. God bless you.